Sawubona coach Jade. Sapha sinjani? Ngiyaphila nami. Hey bo coach into yenzile nje lokho uqala ukudlala kwenzakalani kanti nenzani ningoZulu? Yini la niyenza amageba kanti lana? Mfethu hayi ukuyimisela nje. Ukuyimisela amajita akhombisa ukuyimisela kusukela ekuqaleni kuze kufike manje. Phathe ekuqaleni asiqalanga kahle kodwa ke siqede kahle ukuyimisela nokuthi sigcine sesijela. I think i-team igcine sijela towards lokhuzana towards i-end of lokhungana i-first round igcine sesijela wona mangathi uya-checka nje thina sidlala nge-team eyodwa aspeak yeah so I think ilokhuzana i-reason yalo iyo leyo ukuthi sihlala siyi-team eyodwa so amajita ayazana siyazana futhi ukuliftana up if spirit sit down so that is why sikwazi ukuthi mhlambe sidlale ngendlela efanayo sikhona ukuwina ama-game. Ithi uthini uma usugoqa nje overalls lokhu naqala ukudlala kuze kufike kanjani ngoba kuyigame yokugcina ufuna ukuthini ufuna ukubeka amabili amathathini coach. Okay sengigoqa nje ngithanda ukubonga ilokhuzana support yeZulu Society amantombazana ahlale khona nawo bonke abantu abahlale khona bezosupporta ngithanda ukubonga nje leyo support leyo kodwa ke sengigoqa nje in terms of i-team i-team yenze kahle kakhulu yenze kahle kakhulu ngicabanga ukuthi sibe number 3 okay sibe number 3 I think futhi we are the highest scoring team. Wow. Yeah so I think kuningi lethu okuhle olokhuzana okwenzakile okwenzakele sesiqalile ukudlala so amajita adlalile adla ngoyimisela ezemagameni sashanje namagoli amaningi kwale nje kancane ukuthi sikompetele number 2 or number 1 yeah but overall cha sidlala kahle kakhulu. Siyabonga kakhulu hasa izinhlangano coach ukuthi uyimisela impela abafana ubaqeqeshile sibonile phambi kwamehlezi nje ukuthi hayi busebenza na futhi ubungabayekeleli ukuthi nje ubucoach wenhlangano enkulu lokho kusho okukhulu kabi nalawo yobonakala khona usho ukuthi nangokelo coach wale yanhlangano leya enzima kakhulu kusho iZulu Society ke lapho. Siyabonga kakhulu coach ngomdlalo omuhle kakhulu. Bonga msisi.